Uyazi kade ngibuka le ndaba yasemzinto. Lo guy ofike kubo kwentombi wadubula intombi nodadewabo wentombi nomakhelwane bethi uyamkhuza. Umakhelwane-ke udubuleke emlomeni nakashonanga, kodwa intombi nodadewabo bashonile, naye waqeda wayidubula. Ngasibuka lesi senzo, ngasibuka njengesenzo esiwubula kakhulu zinsizwa. Isenzo lesi esiwubulima times 10 madoda. Khuluma nani impela madoda. Ukuthi unesibhamu asingasebenzi ukulawula ubudlelwano kubona. Ngikhuluma nje kunosisi la ngaphandle abangasathandani nabafowethu kodwa asebethandana nezibhamu zabo, ngoba each and every time kune issue kuleyo relationship isibhamu sikhishwa siphathwe ngesandla noma sibekwe phezu kwetafula noma phezu kombhede qale kuqulwa amacala. Ubulima-ke lobo bafowethu ukuthi izibhamu zenu lezi ngabe zisemthethweni, ngabe zamahlathi, ukuthi bese nifuna ukuthi kube yizona ezizonicabangela nezonikhulumela ebudlelwaneni enikubona. Kunosisi abasemajele abangasathandi ukuba kulobo budlelwane kodwa usaba lela thuluzi ahleze ekhishelwa lona. Ngabe usolakala ukuthi ufebile, ngabe uveza indaba yokunganami kwakhe kulo budlelwane usefuna ukuphuma, ngabe ustate noma yiphi inkinga ekhona, kuvele kudonswe lesibhamu sibekwe la kuthiwa uthini, wena ngakutshela ngathi uyophuma ngebhokisi kulo budlelwane. Ubulima-ke lobo ingane zakwethu. Impilo iyaqhubeka. Baningi abesifazane nanamhlanje kukhona abasazalwa. Nqwaba abantu besifazane bafowethu, awukwazi ukuthi ungampintshela umuntu wesimama ekhoneni ngoba naku wena unesibhamu. Abanye izibhamu zibaqedela inhlonipho, abanye izibhamu babona ukuthi mase benazo sebenomhlaba esandleni zabo. Bafowethu, makuthiwa izulu lezandla kusuke kuteketiswa, hayi ngoba naku ukuthi kusuke sekufanele ukuthi sikusabe wena ngoba naku unaleli izulu lezandla. Umuntu wesifazane akathande wena, akuthanda, akuhloniphe, angakusabi. Uma esekusaba sekuronge ngoba usuke sengenza noma yini ukuthi aphume kulobo budlelwane. Abanye ngikhuluma abadlisa uphoyizeni ngoba esebona umuntu wesifazane ukuthi there's only one way out la, ukuthi akufe lo ukuze mina ngikwazi ukuphuma, ngoba ukubeke kwacaca ukuthi mina mhlazane ngathi ngiyaphuma kulo budlelwane ngiyophuma ngebhokisi. Sibike leso senzo insizwa madoda, asingakusebenzisi ukuba nezibhamu kwethu ukucontrola noma ukulawula ubudlelwane sikubona. Umuntu wesifazane akumele afe ngoba naku akasaneme ngawe. Noma yini mfowethu, kuyahamba kuhambe liphela uthando lwayo. Asehliseni imimoya sibe amadoda aqotho akwaziyo ukucabanga. Thank you.